ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? South Africa sanibonani, igama lami nguThabiso Kacela uqumba amaqumba nalaqombise lesele lentaba uMr Cebu bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uHlanga Media. Yazi abantu kade babelikhumbula uHlanga Media libuyile lukhona ligalelekile sohleze sikhona siyindawo. Qinisekisa ke ukuthi akwazi ukuncafaza usubscribe ukuthi uyawuncafaza njengamanje ukuze ngasonke isikhathi kizohleze uthola ke lokho esikubiza ngokuthi ama notification akukhombisayo ukuthi hayibo naba sebephinde baphosa futhi ngigijime ngihambe ngiyobukela sibone ukuthi namhlanje oluphi uTalatiya noTava abasiphathele lona namhlanje ke futhi sinolunye uTava nolunye futhi uTalatiya. Sibonge emazweni aphesheya kwelwandle, sibonge emazweni aseAfrika, sibonge emalokishini wonke ejikelele, sibonge nasebantwini abasibukela beseyintabeni emaphandweni beyolanda izimbuzi nezinkomo, sibonge nasebantwini abasibukela bothila umlilo behlezi bedla ukudla kwasekhaya engabe mhlambe udlela ikhabe, engabe mhlambe udlela mhlambe lokho kubhontshisanyana okade kuyokhiwa isalukwazi lapha engadini. Siyabonga kakhulu uthando leni sinikeza lona. Sibonge nasebantwini abakhokhela ama-Wi-Fi bakithi bewakhokhelela ukuthi bafuna ukusibukela. Sibonge nasebantwini empeleni abasibukela ngazo zonke indlela abasibukela ngazo. Uthando nesinikeza lona siyalibona usuku nosuku. Siyabonga ngendlela ke eyisimangaliso. Ake sihambe se-studio siyozwa namhlanje ukuthi ke basiphatheleni. Kodwa ibhlungu indaba namhlanje, indaba yengane, indaba yendodakazi noma wayo. Bafethu siprojecteni kodwa ingane zethu noma kunje asihambe se-studio. Mbukela sikubingelele lapho ngasekhaya. Igama leshow ke uHway mina. Ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobu buhlungu obuzwise mina. Siyakubingelela sisisekamukelo ohlelweni. Yebo sanibona. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi sisi. Okamathe. Yebo, kwakama. Ubani kambe? Kuntomzandile. Ntomzandile wakamathe. Yebo. Siyabonga ukwazi ma. Ngiyazi ukuthi mina ungazi ngoThabiso Kacele mina sikwishow la ekuthiwa uHway mina. So sike sibhalelwe ke umuntu othize asichazele ngawe ebese ke nathi sikubuze ngendlela yethu ukuze siqondanise ukuthi mhlawumbe ngabe ubani oqinisile phakathi kwalabantu bobabili. Uyabona? Ngilalela. Yebo. Ngifisa ukwazi ngawe ma. Ngifisa nje ukwazi ngawe kabanzi. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi uthole ukuthi uba kahle kahle osibhalele kwamanje ngisafisa ukwazi ngawe kabanzi. Ngicela imvume yakho. Hayi kulungile. Yebo. Ngiyathola mama ukuthi noma ungekho mdala kangaka kodwa sowukhulakhulile. Ngifisa ukuthola ukuthi abantwana nabo yini. Nginomntwana oyedwa. Nomntwana oyedwa. Umntwana oyedwa wentombazana. Yebo. Mhlawumbe sike sakufica yini isikhathi noma sokuthi mhlawumbe uzithole umuntu mhlawumbe uya ngasemshadweni noma oshadile noma izikhathi kanjalo? Ngingasho ngithi namhlanje ngabe nami sengishadile. Kodwa ke ngenxa yepandemic esike saba nayo umuntu ebengisebudlelwaneni obuhle naye sikhulisa umntwana wethu uye washiya wathathwa icorona. Ubaba wakho umntwana? Yebo, ubaba wakhe. Okay. Ne-corona ke nawe yeza ngegiye eliphezulu kakhulu. Yeza ngegiye eliphezulu kakhulu. Yalimaza impela. So waye umuntu owayenentshisekelo yokuthi mhlambe niqhubhe impilo naye? Yebo. Beyimisele njengokwenza konke. Imthatha ukini naye ukubo noma imthatha vele nibantu abahlala ndawonye? Hayi besihlala ndawonye nje emzini wakhe. Kuphi? Nengane yethu. Besihlala eMlazi. Wena kahle kahle usuka kuphi wena? Ngisuka mina eChatsworth. Ekhaya lami iseChatsworth. Nihlangana naye kuphi njoba nithatha niza eMlazi nihlangana khona eChatsworth? Yebo sahlangana khona eChatsworth. Mall. Nase nithandana? Yebo. Wase yamuva nawe weza ngapha? Yebo.
Okay. Benjani impilo ke ukuphila naye nje? Ibiyinhle kakhulu Nkosi yami ibiyinhle. Okuningi engicabanga ukuthi ngabe injabulo engabe angizange ngaphinda ngayithola emhlabeni, kodwa ukwazile ukuthi angakhele, ngazi ukuthi ubengakhela umhlaba wami ngedwa nomntanami, kuukuthi nje impilo ivumela thina sobathathu. Yebo. Okusho ukuthi kuyiqiniso ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu uphile naye isikhathi esincane kodwa kube sengazuthi nazana iminyaka engaphezulu kweminyaka eyishumi ngendlela abayiyona kuwena ungaqonda ukuthi uNkulunkulu kahle kahle la ukuzwisa itaste yokuthi lo muntu uyahamba, kodwa wena awuqondi lokho ngoba usukubona kumnandi ngaleso sikhathi urealize late ukuthi kahle kahle lo bumnandi bekumnandi obudlulayo, vele bengizwisa into engingayazi futhi engeke ngiphinde ngiyithole. Kunjalo. Uyabona? Kunjalo impela. uNkulunkulu ngingathi wayezongisula inyembezi ngaye, kodwa futhi ngangayitshela ukuthi usengaphinda futhi amsuse empilweni yami. Ma ungakhuluma ngengane yakho noma ngengane yenu nobaba wayo, ungathi bewubaba njani? Omuhle kakhulu. Ubemthandwa undodakazi wethu. Ngisho ama-meetings esikoleni esafunda ezeqeda primary, high school, ubehlezi nje ekhona, ube u-present father empilweni yomntwana wethu. Ubuka umntwana, mhlawumbe ubuka umntwana before and after ekhona noma engasekho baba, unjani manje njoba engasekho baba, and benjani ubaba esekhona? Mhlawumbe ke siqala ubaba esekhona beyingane enjani? Ubeyingane ekhulekile, ubeyingane nothando, ingane nje ethobekile, ubeyile ngane noma iwuphi umzali ayifisayo. Unjani manje? Engikubonayo manje ngazi ukuthi akasakhulumi namakhuleke, ngazi ukuthi kune-gap, kuyakhombisa ukuthi kune-gap empilweni yakhe, and angazi ngingawuvala kanjani lo gap lo njengoba ubaba engasekho, kodwa ngiyambona yena ukuthi kunaleso sikhala anaso. Uma ucabanga irole yokuba umzali omnikeza wona njengamanje, uyakhona nokusivala isikhala sika baba wakhe? Nhlobo, ngiyabona ukuthi angikhoni yize ngimnikeza konke kwami, kodwa ngiyabona ukuthi asivalekile isikhala sika baba. Njengamanje uhlala kuphi? Njengamanje sengihlala emqashweni ngoba emva kokudlula kwakhe emhlabeni kwaba isikhashana esincane, kushuthi ke abomndeni base beyangikhipha endlini ngoba besingakashadi. Bakhipha kwahlala bani? Kuhlala bona bomndeni nabomndeni wakhe. Uma ucabanga ngezwi lakhe ngendlela ebeniphila ngayo naye, wayeyokuvumela lokho ukuthi ukhishwe? Ukube bikhona indlela yokuthi kubuzwe kuyena ngaba siphumile endlini manje nomntwana, ngabe sesahlela endlini. Amsho impilo ayikho mnandi manje. Ayikho mnandi, nengane yami ngiyayibona ukuthi ayikho happy, kodwa angazi, anginayo indlela yokuvala isikhala sika baba wayo empilweni yayo. Ya manje kuzokala kubuhlungu. Uzokala kubuhlungu. So nginombuzo ke sike sibe nawo lama wami, ukuthi ebantwini ophila nabo nasebantwini nje bebonke osondelene nabo, when it comes to ukuthembeka, uthando nalo toward abantu, ubumnene nje bakho ungazipha abani kusukela kwani kuya ku-10? Uthando ngingazipha
kukonke ngicela ukuhlanganise konke. Okay. Noma ungangakubali nje lo engikubalile iqiniso nalo ebantwini philisana kahle nabantu uthando nalo ngabantu kusukela kwanika kuthena ungazipha ba Ngingazipha u9 ngishiye iphesenti elilodwa ngezathu engizocela ukungayichazi. Oh okay. Ukhona umuntu okubhalele ngicela ukukhombisa yena ngicela ubuke lapha kulesa screen lesiya. Sanibonani babukeli, igama lami uZimbili wakaMathe, ngibhalela uhlanga media ukuthi ngithole incazeleko mayelana noma wami bekukhona okukhulu obengiyithethe ngiyakwazi ngaye kodwa angimazi kahle. Bengibhalela ukuthi uhlanga media lungisize sikhulumisane noma wami angichazele khona impendulo engiyidingayo. Angazi ke noma uyamazi untombazane lo. Umntwana wami. Okay. Ngikhathaza ukuthi ngizwe indlela akakhuluma ngayo ongazuthi kunemfihlo mhlawumbe onayo noma ngazuthi khona into ade eyitshela ukuthi uyayazi ngayo kodwa futhi akanayo sure. Uma ucabanga mhlawumbe ngabe yini inkinga? Angazi. Mhlawumbe lento ukuthi izingane zihambe zilalela abantu bekhuluma izinto ezingekho nje. Angiyazi into ngabe imfihlo etholwe lengane ayikho. Ayikho into wena ungathi mhlambe uyadinga ukuthi mhlawumbe uyikhulume naye ingane yonke into ihamba kahle ngithi. Yebo. Kodwa ke ngoba umuntu nomuntu usuke nento yakhe ngesize sazi so ngiyacabanga ukuthi uyafisa ukwazi ukuthi yini inkinga. Yebo ngiyafisa ukwazi. Okay. Manikhuluma naye ubuso nobuso akaza khuluma lutho. Ayikho into mhlawumbe akakuvezele yona. Ayikho ngaphandle kokuthi uke wangibuza esesikoleni. Uyafunda umntana wami usetshaya. Uke wangibuza esesikoleni engakubuya esikoleni. Wathi mayi ikhona yini mhlambe into ekumele ngiyazi. Ngathi mayelana nani. Wathi hayi nje ngiyayibuzela mama ukuthi mhlambe ikhona yini into ekusamele ungixoxele yona. Okay. Yebo. All right. No, ngiyafisa mama mina ngikwazi nje lo discipline ngayingane yakho ukuthi uyidiscipline kanjani mhlawumbe ukuthi aniboni ngasolinye nayo. But ngiyafisa ukuthi njoba sila namhlanje sikwazi ukuphuma nesisombululo noma ngabe yiphi inkinga engathi uyikhona. Sikwazi ukuphuma nesisombululo ngaphandle kokumemezana, ngaphandle kokuthethisana, ngaphandle kokushana, ngaphandle kokuxabana. Umdala kwesinye isikhathi sizingane kuyenzeka kwesinye isikhathi sibe namaphutha. But ngoba sila ngikhona ngesenta angithatha iside lakhe angithatha iside lamuntu just ukulalela siphendule ngendlela ekuyiyona ngoba inhloso enkulu kakhulu ukuphuma kuleyo nkinga makuthi inkinga. All right. You understand? Umntwana wakho ngiyazi ukuthi awazi ukuthi ufike kanjani la kodwa ukhona. Engicela ukuthi sizame indlela ukuthi simfake mhlambe ezikhulumelena sizwe ukuthi ukhala ngani. Yebo, kulungile. Okay, siyabonga qhaqa usifakele yena. Siswami kunjani? Ngiyaphila kanjani futhi? Siyaphila. Sesilalele noma wakho phansi. Sambonisa ivideo yakho sakhuluma naye futhi. But ngiyafisa manje kube uwena ochaza udaba lwakho. Sikhulumile naye salizwe lakhe isayidi. Ngiyafisa ukuthi nawe nje ngendlela yakho usichazele mhlawumbe indlela nje kusukela ekuqaleni usikwenzakalana. Okay, but wami mina ngikhulisa umani nobaba uSibonga kumnandi nje ekhaya yonke into ihamba kahle. Washona kubaba basikhipha ke uanti kababa ke. Ngolunye usuku ke ngacela uanti imali yabo ukuthi angiphe imali. Kwaba khona amagama wakhiphayo uanti esasagcina sakhuluma sasafikele udabeni lokuthi uthi vele angisiyena wakhona lapha yebo angisiyena nje ngene wabhuti wakhe. Mengizwa lonto le ngaphatheka kabi ukuthi kanjani man because ngikhule ngibangazi ukuthi ubaba wami nje uyena lona akekho umuntu ubaba wami okhona uyena akaze nje ngibone into ezinye ukukhombisa ukuthi hayi akusiyeni baba maza ngivezele lokho. So manje ngathi ayingele into engangiphatha kahle yabo.
yabo ngilongicabanga ngayo ngakhuluma nomamkhulu ke mamkhulu wami ngambuza ukuthi mamkhulu baba mabona nje ngidlalela yabo uthi hawu baba khonje usashona nje wena ngithi eshweni ubaba uSibonga yebo eshweni baba uSibonga usashona nje baba wakho ngithi hayi bu anti usanda ungitshela ukuthi baba akusiyeni baba wami lo washona baba wami nje akumbaba nje ongaziwa athi mamkhulu hayibo kanjani manje uqhamukaphi lonto leyo yabo kodwa ngimbona ukuthi hayi mamkhulu ngathi khona into angifihlela yona manje mina ke ngabhalela uhlanga media ukuthi umana ke kuba yena usiphendulelayo ukuthi ngempela lento eshow anti ukuthi iyona yini noma nje yinto nje iqhamukayo abayitshela ima ke besisi ngifuna ukunderstand le ndaba kaMamkhulu umamkhulu udada woma wakho yebo uanti ubani uanti wami ozalwa nobaba uSibonga lo sashona mana ke ola lonke ubaba uSibonga saphila uanti benjani hayi uanti nje ube umuntu abo manje njengoba sengazi esengitshela into engitshele yona kukhona izinto engiyibonayo ukuthi hayi wayenokuveza ukuthi hayi lento ayishoyo ayiyona nje ukhuluma kwakhe wayekuveza nje ukuthi ngempela ngisiye ingane yakhe baba uSibonga ngicabanga ukuthi sesuyezwa ngazi mhlambe noma ngiphindele ukuthi kahle kahle ingane ikhala ngokuthi mase kushonile ubaba uSibonga nakhishwa angithi kuyiqiniso yebo kuyiqiniso lokho iyona seyizama ukuthi icela imali phela kuAntwayo uAntwayo lonto wakhahlela ngazo zombili wathi cha phela vele wena egcineni kosuka usiyingane hayi wenqena ukunika ingane imali hayi wenqena ukunika ingane imali nje uyilwenhlobo enomona vele untombi plus babona phela ingane iyafunda manje isetheshari izoqeda kusasa ibe yinto weyigabha imali nje awucabanga mhlawumbe ukuthi sense beyibona ukuthi isizoqeda esikoleni mhlawumbe la kumele beyihlanganise kakhulu nayo ngoba mhlawumbe seyizoba right kunokuthi beyikhahlelele ukuthi mayingasondeli hayi umona inkinga umona iwona lo obenza bahluleke ukucabanga ukuthi ngoba usezoqeda esikoleni abamsondeze umona banomona hayi umona yeah mbuzo umona kanjani because uanti uyangithanda yena bo ubenginokungiziza vele before kodwa nje manje nje sininini useyangiphushela ngaphandle umona kanjani because uyena umuntu ekade ngibukela kuyena ngigqugquzela ukuthi angifunde manje ngoba bekusakhona ubaba wakho mntanami bekusakhona ubaba phela manje ubaba akasekho ngithi yabo baqale baba nomona wendlu basikhiphe endlini namanje banomona ukuthi uyafunda mntanami and omunye umbuzo ke engizibuza wona mama ukuthi uzele unengane yakhe umnikazi wendlu yebo so uvumela kanjani ukuphuma endlini yakhe kukuphela kwengane nayo waye uvuma ukuphuma endlini yakhe unengane yakhe kukuphela kwayo ingane khona even inkantolo iyakuvuna wena ukuthi ungahlala lapha ya because uma wengane and ingane iyona and bowuvele futhi uvele uhlala naye and ukuphela kwenta naye emhlabeni iyona ingane le kungani kwabalula kanje ukuthi uvume uphume basebenzisa ukuthi besingakushadi ingane ubengakongishada uSibonga nokuthi ke mina angiyena lo muntu othanda ukukhuluma bhuti so ngathi nje for peace sake angiphume ngenze isifiso sabo okay uSimanga uhlangane naye vele ungenayo ingane yebo yebo wakho kodwa bena awunginiki ukuthula awukho umbuzo onganawo dadewethu kuma wakho hayi mina uma ngifuna ngichazele ukuthi kusuka kanjani antasho lento leyo ngoba noma mkhulu ngambuza manje ngiyakutshela manje uma mkhulu ngambuza ngempela ngamona ngiyamazi mina mkhulu bami ngiyamazi indlela aphendula ngayo ichaza kodwa phela zimbili imini uma wakho kuzomela ulalele mina uzwe mina ngiyakutshela ukuthi uSibonga ubaba amukho omunye umuntu khohlwa izinto zizwa ngabantu manje wena ngane yami usuzwa ngabantu awusezwa ngami sekusuka nini manje lokho ngiyahlonipha ma kodwa manje ngeke ingiphatha kabi lento le even esikoleni ngibuye ngicabange yona iyangiphazamisa esikoleni manje ngikwazi ngicela ukuthi ngithola impendulo kwena ngempela ma abo manje ngiyakubona ngiyakwazi phela ma uyakhophozela
uyakhophozela khona into la ekhona. Mina ngilwi nawe ngikhuluma kahle nawe ungitshele nje ukuthi kwenzakalani. Yeah kona angazi mama angisho nami ukuthi ingane iyagcindezela noma siyagcindezela but emntwini omdala nje okwazi ukubuka izinto kimina nami ngikhona lento ethi kuna something mhlambe behind kuyona yonke lento le we understand akekho umuntu ongafisa ukwazi ukuthi owakuphi akekho umuntu ongafisa ukuzazi ukuthi ubani so that's why ngibuzile umbuzo othi uhlangane nobaba uSibonga uvela ukhulelwe noma uhlangane nobaba uSibonga ungenayo ingane ngempela ingane yakhe le ngoba ngicabanga ukuthi uyadeserve ukwazi iqiniso ngoba obvious njoba selibhoboziwe nje ithumba ukuliphutshuza sekukuwena ukuthi uyaliphutshuza noma awuliphutsuzini but kufanele ukuqonda ukuthi uma ngabe ungaliphutshuzi azi ukuthi liyoze liyibhutshukele lona kodwa mntana wami isikhathi sofika Nami ngiyakuthanda man, nami ngiyakuthanda. Why pho mntana wami kumele uhambe ulalela abantu ubuye uzongibuza izinto zizwa ngabantu emgaqweni ngikhona nguma wakho ngikuthanda sanda sami. Cha ukuthi abo kube ngiyakhuluma nawe ukuthi abo manje nje ngikhuluma nawe uyangi-actela. Khuluma nje into eqondile manje ake ngibuze mina dadewethu ukuthi mangake kuthiwe mhlambe kukhona okubehind yonke lento le kungakuphatha kanjani wena lokho ngaphatheka kabi kodwa futhi anginankinga ngoba vele lolathando lolala babusibonga lo baba nje kahle hle nginalo nje ngiright ngalo vele abantu bayafika bahambe so nje ngumuntu osengazi ukuthi ngiphila noma ubaba uSibonga just ukupendela umuntu obukele ekhaya ubaba uSibonga baba onjani kuwena ubaba uSibonga ubaba right oqotho ohleze ekhona nje mengimdinga ngiyamthola bengifuna into ukuthi uyayenza ukuthi ngiyithole ngaso sonke isikhathi nje bengekho la okulekha ngakhona ukuthi nje ubaba uSibonga nje ngizothi ngiyacela yebo si happy sonke nje noma sonke sobathathu nje ekhaya ayekho into ekade ingahambi kahle manje uyakholwa yini ukuthi ngempela awuzalwa ubaba uSibonga hayi ngeke angikholwa kanjani ubaba uSibonga ayibukho umuntu ongathanda ingane yakhe kale ngale ndlela leya understand uma kodwa ngisafuna ngichazele kahle ukuthi kwenzakalani okay Danami uyazi ukuthi ubaba ubekuthanda kanjani ubaba wakho ngicela mntanami ukhohlwe izinto ezisho abantu bafuna uphatheke kabi bafuna ungaconcentrate esikoleni ngiyakuthanda angisho ukuthi mhlambe ngiyangabaza kodwa khona enkulumweni yethu khona loopholes aloko ebakhona enza ukuthi mina ngibone ngazuthi kukhona into efihlile engicabanga ukuthi isona isikhathi lesi ngoba sekuze kwafika ekuthenini azohlala nawe phansi afuna ukuthi akhulume nawe ubuso nobuso ngicabanga ukuthi isona isikhathi esiright lesi ukuthi manginento ekhona inkinga uyikhuluma uyabona ngiyazi ukuthi ezinye izinto zithanda ukuthi zibe nzima but makuthi khona into edinga ukuthi uyikhulume nengane ingane yakho ikhulile manje and iyalaza uthando lukababa litholile futhi lonke but uma kuukuthi kunenkinga ekhona ngicabanga ukuthi it's time now ukuthi uyitshele okuyikona uyabona ngezwe yeah ngiyaxolisa nje kubonakala ngazuthi khona amanqabe engikuvusela wona akusiyinhloso yami leyo uxolo nje kuleyo ndawana ngezwe yeah mhlamba ke silinde wena mama mhlamba usichazele nje ukuthi yini inkinga kahle kahle Danami yebo lokhu okuzwayo okuzwile ngisebenza mntanami ngisebenza uyabo lapha e-unit 10 unit 10 group eChatsworth lapha emafemini yeah ngisebenza lapho efemini eyakha ikhofi shuthi khona
isonto esasine order elikhulu kwakumele siliqede iorder lihambe liye eGoli. So saphuma late ngalelo langa. Uma ngiphuma emsebenzini Uma ngiphuma emsebenzini ama-taxi awasekho. Kulate vele nezulu lalingelihle kahle. So ngacabanga ukuthi angihambe itaxi ngizoyithola ngendlela ngisahamba emgaqweni. Ngathi ngisahamba awusitholele ithishu uqaba mfethu mama ukuthi kanjani. Yebo mama, uxolo kakhulu baba. Sephela uthishu mama. Yebo mfethu. Thatha mama. ngiyabonga. Ngizolala ngathi kuyisitori esizothanda ukuthi sibe nzima. Ngahamba emgaqweni. Angimazi lo muntu nanokuthi waqhamuka ngakweliphi side. Engikhumbulayo nje wangifaka ingalo kanje emqaleni wangibamba wabeka isibhamu ebusweni wangiqhupha. Kunedlahla lapha emgaqweni wangiqhuba sangena kunomhlathi elincane lehlayo. Lapha ngaphesheya kwale yamjondole lapha. Sangena ngaleyo ndlela ehamba ehlathini. Nxese. Sorry ma. Angazi. Wangrape. Awu bakithi. Wangrape. Angizange ngibe nawo amandla okulwa. Angizange ngibe nechance yokuthi ngizama ukuzivikela, ukuzilwela. Okuwese ngakho konke isibhamu ngangiqala nokusibona eduze kwami sithinta inyama yami. Wambona yena kodwa yena. Angimbonanga ngisho ukuthi wayemhlophe noma wayemnyama. Angikwazanga ngisho ukuthi ngibone ukuthi wemude noma wemfishane. Ngisho ngahlangana naye manje ngimkhombe. Imake kushuthi ngamanye amazwi iqiniso lithi ila kwaqhamuka khona ingane yakho lapho. Ngasinda kuleso sigameko. Ngabonga uNkulunkulu ukuthi lo muntu akangibulalanga ngoba kukho konke awayekwenza ngangenza yethi angikwenze ngendlela yethi angiyenze ngayo. Owami umthandazo wawuwodwa ukuthi inkosi ngicela ngangibulali. Manje ke ngangimcela ngisho ukumcela ukuthi ngicela ngawuthatha umphefumulo wami. Akangibulalanga umuntu wabantu wangishiya ngiphila. Undodakazi la waqhamuka khona lapho. Ngangazi ngaleso sikhathi ukuthi ngabe kwenzeke isimo esifana naleso. Ngangaya nasemaphoyiseni ngoba azongibuza ukuthi ubenjani ubengakanani nganganazo lezo mpendulo. Ngakhetha ukuthi ngiyathula nalento le. Until kufike isikhathi la esasithestwa khona emsebenzini kwakwenziwa ama medicals la ngathola khona ukuthi ngizithwele. Hey. Angazi uzizwa kanjani ngalendaba? Angikho right butwami. Angizizwa kahle nje ukuthi kahle mina sonke lesikhathi umuntu engithi baba wami ngoba ngiyacaca phela la ukuthi shuthi kulelo sasigameko lesa kwaphuma mina. Sekungicacile nje ukuthi uanti yonke tade yisho iqiniso.
Mina into engayisho nje ukuthi uma Nkosi yami kwakumele kwasekuqaleni angitshela iqiniso angitshela iqiniso angazi indaba ukuthi angitshela iqiniso mhlawumbe unayo impendulo ngalapho. Kodwa mina mami ngiyaku-understanda. Ngiya-understand ubuhlungu odlule kubona. Ngiyaku-understand futhi ubuhlungu obuzwayo njengoba sikhuluma ngale nto namanje. Ngiya-understand mhlampe iy'londa ey'bhibhayo again ekade mhlampe seyiphola, uya-understand. So into ebuhlungu kakhulu leyo odlule kuyona, but ngifisa ukuthola mhlampe nengane ngoba nansi khona ukuthi ufika kanjani kubaba uSibonga, ufika kanjani kuSibonga ingane isesiswini, ufika kuSibonga ingane mhlampe ineminyaka ethize, ufika kanjani kuSibonga? Ncase ma. Ngaqhubeka nempilo. So Ngafikelwa imicabango eminingi. Ukuthi umntwana ngimsuse senze ngingazi ukuthi okwabani wakabani. Kepha ngaba unembeza wami wangilahla ukuthi emkhulekweni wami engaba nawo ngalela langa ukuthi nomuntu ngicela ngangibulala. So nami ngabona ku-unfair ukuthi ngiwuthathe umphefumulo wengane yami ngamukela ngathi ingane yami ngizoyithanda ngizoyikhulisa. Uthe umntanami esena 3 years ngahlangana noSibonga. uSibonga ngaba nesibindi ngamtshela iqiniso ubelazi iqiniso lonke kodwa ingane yami kusukela ngalelo langa wafunga uthi uzoyithanda njengeyakhe. Ay mami, ngiyaqala ukusebenzisa isitori sesimfana nalesi. Ngiyaxolisa nceseni kakhulu nobabili ngoba isitori esingajwayelekile sona lesi, but ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzomqinisa kukona konke nje okwenzakalayo. Nginethemba ukuthi uNkulunkulu uzomqinisa ngoba ukwazi ukuqinisa kuze kufike lesi sikhathi. Cabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi aqinise nondodakazi. Ngiyazi akukho lula dadewethu, ngiyazi akukho lula ukuzwa isitori esifana naleso somdala nakangaka, kodwa futhi ukuthi uma yabona nje for the fact ukuthi uma ukwazile ukuthi kuze kufike lesikhathi uphila waprotecta wakutholela kwaba nomuntu wesilisa ongakuyena okusupportayo, uthando olukhulu lolo. You understand? Isimo abhekana naso isimo nawe ungabhekana naso ngoba akucelwanga kwakuphoqwa. You understand? And uyazi ukuhlangana kowesilisa nowesifazane bethandana bengathandani kungaphuma ingane lapho, but kuphuma ingane beyingaplaniwe eyenziwe ngendlela enokukhomba phakathi, kodwa akangayidikile akangayilahla kunaloko wayikhulisa. Namhlanje uyazibona ukuthi ukhona usiphalaphala omuhle kanjani, uyafunda ufunda isikole, umele ukuthi ube nekusasa eliqhakazile kusasa, uzimele ujabulisa uma wakho ngelinye ilanga ngoba umbonile wanawe evuka. Uyabona isikhathi lesi ebesidalela ukuthi siyofika ukuthi uzwe lobuhlungu obuzwayo njengamanje, but futhi sizodlula. You understand? Into engayisho nje ukuthi ngiyazwelana noma kodwa kumele asho nje ngoba siclose lesiclose ngaye angazi uba engangitshelanga, angazi noma akangithembi, kodwa ke ngiyazwelana naye socwathulisana ke kuyona le ndaba le ngoba into engiphatha kabuhlungu kubuhlungu kumina, kubuhlungu futhi ukuthi ngibona uma wami ekhala kanje ukuthi ngimvuselele leza inhlungu lezi adlula kusona. Yeah, angiyabona ukuthi wena umelo ukuthi umprotect njengamanje uma wakho ngoba soyazi ukuthi udlulephi, kodwa futhi khona edlula lapho akakulahli wena ngoba umunye umuntu wayiyothi ngoba ngikhulelwe ngalendlela engikhulelwe ngayo ngiyayikhipha mina lengane, but wathi no akakukhiphi, wahlala nawe wakukhulisa namhlanje intokazi ukhulile ngakho. So ukwazi ukuthi ufisane empilweni, ukwazi abantu ababalekile empilweni yakho nabantu abangazange bakudikile bekulahle, ukufocus empilweni yakho njengamanje. Khohlwe uanti bakubo kaSibonga, ukhohlwe ubani, but uSibonga uhlezi umthanda ngaso sonke isikhathi ngoba
isayidi lokuba ubaba, isayidi lokuba nobaba ulazi ngosibonga ngithi. Otherwise wena ngaba uyazi into ekuthiwa ubaba. Yebo, angikaze ngayo nje. Hayi ngeke ngize ngilahle usibaba uSibonga, uzohlezi emicabangweni yami. Ne. No, angazi ukuthi njengamanje ufisa kwenzakaleni phakathi kwakho noma wakho. Into engifisa ukuthi yenzeke ukuthi silisane nalesimo lesi sibhekene naso manje, sicathulisane. Yeah, anginankinga nokuthi anginayo ubaba, angimazi because ngi-understand ukuthi kwenzakalani. Nayo ma angimbeki iblame lapho. Yebo ukuthi kwenzakalani because lezi zinto kumele kulandelwe into eziningi ukuthi azatholakala ubaba. So sithi kukanje kuyafana nokuthi nje ngumuntu ongenayo ubaba. Ya mama ngazi angathina amazwi akho ndodakazi mhlambe ngoba sesidiskhathi engayazi lento. Ngiyabona ukuthi sikuvuthela amanxeba but at least namhlanje usuku olukhulu empilweni yakho lokuthi le mfihlo ebeyihlezi senhlizweni yakho eminyakeni eminingi edlule namhlanje ikwazile ukubhoboka and futhi ibhoboke kahle ingane yakho ayilwi understand isimo ngoba iyabona ukuthi nidlule iphi nayo. You understand? So wena kusukela namhlanje kuyaphambili uzimisele ngokuthi kwenzakaleni phakathi kwakho nengane yakho since ingasekho into ongathi mhlambe iyimfihlo phakathi kweni nobabili. Ngiyafisa umntana amanxolele. Bengayona inhloso. Ukuthi ngibe nemfihlo. Kepha bengisindwa igama elilodwa ukuthi angazi. Angimazi umuntu mntanami ukuthi kwakubani wakabani. Bengizama uprotector wena ukuthi njoba nami leli gama lingisinda ukuthi angazi. Ekugcineni noma ungayithola lento le nawe awazi. Ngiyaxolisa mntanami. Ngiyamxolela. Yebo ngiyamxolela mama. Angikho engibambelele. Soqhubeka nje siphile nje ade siphile. Samcathulisana phezu kwesimo sibhekene naso. Futhi ngicabanga ukuthi nesenze senziwa umamkhulu ucishe uyasixolela ngoba uyabona ukuthi uyeprotector udade wabo, eprotector yena, eprotector nawe futhi. Yebo ngiya-understand akekho nje umuntu kulolu daba mhlambe engathi mhlambe ngimbambela amaqhubu ukuthi mhlambe indaba angatshelwanga kanjani ngoma sikhulumile sobhekana naso isimo. No. Mama ngicabanga ukuthi konke kuhambe kahle angazi. Mhlawumbe kukhona usafisa ukukhuluma. Akukho ngaphandle kokuthi ngiyaphinda ngiyasho mntanami ngiyaxolisa. Ngiyakuthanda. Yebo. Usibonga ubekuthanda mntanami. Ukuba kadlulanga emhlabeni ngabe lobuhlungu osubuthola namhlanje awubutholi. Yebo. Yebo. Njengoba engasekho ngicela ubheke mina mzali wakho ngiyakuthanda 100%. Yebo. Wena sisawusenako ngakusho manje. Yebo. Igama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke ingane ukhetha ukuthi lobo buhlungu obuzwise mina. Ngiyacabanga lapha mbukele nawe uthintekile njengoba nathi sithintekile. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi. Niqhubeke nicafaze usubscribe, niqhubeke nicafaze ulike, niphinde nicommente futhi. Siyabonga kakhulu. Ahlangane lapha ekugcineni sesiyigoqa. Xebo. Uyabona ezinye izimo zizimo okuzibuka njengomzali ubona ukuthi lesi simo angimele saziwe ingane. Ingane yami nje angimele sazi lesi simo ngoba ingakhula ngendlela engafani nezinye izingane. Uyabona uma besihamba endleleni siyibazali sihamba endleleni kunezivuvaba esihambe sihlangabezana nazo engekho lula ukuthi sibuye soyichazela izingane. Uyabona lo mama uphile impilo yokuthi wake wadlwengulwa akuyona into angayixoxela ingane yakhe leyo. Kuloko kudlwengulwa kwavela yona lengane le akuyona futhi into angayixoxela ingane leyo ukuthi iyavela ngokuthi yena edlwenguliwe. But uma ngabe isikhathi sifika esright uyokwazi ukuthi ayitshele kodwa akuyona into ongavela usukela ingane nje ukuthi yabona mina njoba nje kukhona wena mina ngarishwa
akuyona inkulumo ongayiveza. Khona sake sahamba saya eMlazi ngelinye ilanga komunye umama laphana wekade ephuza utshwala engafuni ukuhlala nezingane zakhe, engafuni ukunaka izingane zakhe, engafuni ngisho ukuzenzela amapasi. Wathi mayekhuluma nengane yakhe eyikhomba ethi yabona lona i-rape le. Ngabona ukuthi lamagama lawo ingane angayihlukumeza futhi amshoya yayihlukumeza ukuthi ungabiza ingane nge-rape. Yabona? So ngiya ekuthenini ke ziningi izinto ezingahlukumeza ingane nje ekukhuleni kwayo. Ingane kumele uyivikele ngayo yonke indlela ongakwazi ukuthi uyivikele ngayo uma uyizala, ukuthi ikhule njengezinye izingane, ikhule ishaya isifuba ngokuba yiyona, ngoba ukuba nezinto ezizokwenza ukuthi uzingabaze usemncane ukhula, ziningi izinto ongakwazi ukuzenza ngoba uzohleze uvika ngokuthi vele kufanele ngingakwazi ukwenza lokhu ngoba mina ngenzekelwa ukuthi, uyabo. But izingane mazikhula yifana yonke ingane iba nogqozi nofuqufuqu lokwenza izinto. Ngizokwenza isibonelo nje ngesikole. Yabona mangake kuthiwa esikoleni kuyaswenkwa, ngabe ziningi ingane esezayeka ukufunda because akubona bonke abazali abaqualifyayo ukuthi bethengele izingane izinto ezinamagama. Ngabe zibuka izingane ezigqoka izinto ezinamagama veziphelelwe yithemba ziyeka ukufunda. But kugqoka uniform wonke umuntu uyafana. So njengoba wonke umuntu efana, okungaphakathi esiswini asikwazi ukuthi namhlanje udleni ubani udleni. But mangathiwa nasi isisu siyavela, ngabe kunezingane ezingayi esikoleni. Lento yokuzethemba siyithatha ekhaya, sihamba nayo siye eintabeni. Eintabeni masifika khona sifika sizethembe because ekhaya sinikeziwe lento yokuzithemba. Angimsoli mina umuntu oreyishiwe ukuthi angayitsheli ingane ukuthi wayithola ngendlela yokureyishwa ngoba uyivikela yona. Nayi into engizama ukuyiveza. So lilonke ngibonga ukuthi bakwazile ukuthi bakhulumisane ngalento. Nanokuthi ingane ifike la vele seyiready. It's just because ibingazi ukuthi yatholakala kanjani. Yona mhlawumbe beyicabanga ukuthi ubaba wayo umuntu okhona nje. But kwawukuthi yatholakala ngalendlela kuyitrauma kuyona. Futhi kungangayilimaza manje. Kodwa ekuhambeni kwendlela nasebudeni bendlela kukhona la ezohamba ithatha ibeke ibone ukuthi ayitholakala ngendlela eright. But uma ngabe strong ngalendlela ebeyistrong ngayo la, lonto leyo iyanginikeza ithemba lokuthi lengane le izokhula ingane estrong. Siyalibonga uhlobo lika Mamuli nje. Siyambonga umuntu ofana noSibonga owakwazi ukuyithanda lengane, wayikhombisa uthando. Ingamazi ngisho ubabe ilintula straight uthando. Siyabonga ukuthi wakwazi ukuma nayo, yambona njengomuntu owubaba. Abanye abantu omunye umuntu engayirape ngisho ukuyirape nayo. Phela ukurape kahle kuba kuyenzeka kuba umkhokha. Uthola ukuthi umuntu ureyishiwe namhlanje kudlula isikhashana uthi futhi uphinde wareyishwa kwenye indawo, noma uthi uyezwa kureyishiwa ingane yakhe because into ewumkhokha. You understand? So sibonga ubumbano, sibonga ukuthi bakwazi ukuthi bahlale phansi bayilungise ilunge futhi ngempela. Igama lami nguThabiswa Kacele. Xebo.